Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sishiwe ukukhala ishingishane esinamandla behlasele endaweni yaseNquthu kwaZulu Natal. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwede media igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Basale dengwane abantu abaningi eNquthu ngesikhathi kuhlasela ishingishane esinamandla osukwini la izolo. Lesishingisane besihamba nomoya onamandla kanye nemvula kube ukuthi imizi eminingi siyishiye ingenathayele eminye kwabhidlika nezindonga. Lesishingishane behlasele kuwathuna kwa3 eNquthu kwaZulu Natal kubeka ukuthi ke sihlasele lapho kunomholo oqavile weANC no Deputy Minister weEmployment and Labour uJomo Sibiya. uSibiya akachitha ngamase kube sephuthuma kulezi ndawo ebeyihlaselwe ishingishano kuyobona umonakalo owenzekile. uSibiya ekhuluma nephephandaba ezivutha eMaputalend uthe uma akachitha ngamase kumatasa obuka umonakalo owenziwe ileshingishano. Uqhube wathi usexhumanile noNgqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu kazwelonke uThembi Nkadimeng kanye nowase KZN uSiboniso Duma. Uthe bathembisile ukuthi masinyane bazozihambela izindawo ezithe zahlaselwa ileshingishano bekwazi ukusiza abantu abahlaselwe ileshingishano. Uqhube wathi ngimise imisebenzi yami yonke engiyenza kuleli viki ngenxa yokuzobheka isimo kulabo abathe bahlaselwa ishingishano. Uthembisile ukuthi ke abantu bazobasukumela bebasize emva kwalomonakalo omkhulu. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha eziguleni zokuxhumana. Bafethu mina njengentatheli ka YouTube sengeyidede indawo ngizofisa ukuzwa ukubhala kwakho ngalo lodaba khona lapha ukuyi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.